Sanibonani, ngiyanibingelela bathanda umculo nje wonkana jikelele, ngingeze ukukhetha ukuthi iwona muphi. Igama uBeta Magic wakwaNdlovu, isibongo eShowe, oyaya isifunda eNyathi isigodi ngaphansi kwenkosi uNtuli, induno umdlalo waseke lapha eNyathi. Ngithanda ukucela nje i-support kakhulu kunina, ngiyicelela nje yabo. Senginesikhathi ngiyiphusha into yomculo khona lapha, engicabanga ukuthi khona labo nalaba banginothisa babone ukuthi khona umuntu okwenziwa ile ndoda. Ngizothanda ukuguqa ngedolo nje phambi kwabo bonke abathandi bomculo nje, nalona nje obukele le video njengamanje oqalayo nawe ukungibona njengamanje, ukuthi ngicela i-support njengomfana osakhulayo la endimeni yomculo osafuna ukukhuphuka phambili. Ngicela nje ningeseke ngane zakwethu, no-share umculo wami, no-like ama-post ami noma ngesithupha nje, kulobe kungenankinga ngane zakwethu. Ngiyadlala ngane zakwethu, ngiyacela kodwa i-support futhi ningiphe yona engidinga kakhulu mina, ngiyabonga. Why